Ngithe lo mthakathi lo ubulala ubuhle. Ungena kanjani wanondindwa laphaya egcekeni? Angisozana nokhabazela wamfaka endlini. Ilula-ke akukhisha ukhabazela. Akunanyango oyaziyo la ngakini mhlawumbe. Ukhona ukhomo. Ake phuthuma uye kuye umuze ukuthi yena uthini. Baso. Uphi Sbo? Hawu Sibali. Aha. Hey wasiza wafika Sibali. Hey le nkosazane la ngaphakathi ibisivutha amalangabi. Uba loyo. Hawu Sibali usukhohliwe yini ngiyazi phela uyindoda ematasa. Uba lokho manje. UJulia Sibali usenamahora ngicabanga ukuthi impela amabili ekulindile. Julula. Yebo Sibali uqeda kungivuthela nje ngendlela eyisimanga la Sibali uthi iy'ncingo nje zakhe awusayibambi. Wamngenisa nawe. Hawu Sibali uthe phela kumina ubizo wena. Yabona uma kunomfazi. Hey. Ubudadewenu. Oh hhayi loyo Sibali usenesikhathi eside ke hambile loyo ngoba kwaJulia lo umfice engasekho. Uthe kodwa hhayi uzobuya nabashana ntambama usafuna nje ukukushayisa ngomoya Sibali. Ngiyezwa Sibali. Sibali, shwele. Sibali. Asebaze ukuphezu kwami. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi semhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngizoniba zono zami ba zothethelelwa zothethelelwa zono zami zothethelelwa zothethelelwa. Julia! Julia! Julia kwenzekeni? Julia! Julia, phuthuma, phuthuma. Fonela ambulance. Fonela ambulance, Julia. Eh Sibali. Ithini nawe? Yeah. Khona inkinga esikhona. Inkinga? Awukwazi ukungena la ngaphakathi. Kobani kwenzakalani? Somukuza Pastor Special khona inkinga. Kwenzakalani Xolani? Ingozi esiyenzekile la ngaphakathi. Ingozi. Sibali, Sekona batshela ukuba hamba. Sibali njengoba ungibona ngisama kona Sibali. Imani kwenzakalani? So, ngicela ngicela uthathe ingane njengoba ilele ningavuki. Ngicela nihambe niyitolo noma nikuphi hambani ngicela. Masibali angiyindawo ngakangitshela ukuthi kwenzakalani. Sekujule lapha itebisi. Ngicela thatha ingane hambani ngokushesha. U-right? Sibali. Manje ambulance nayo iyaqhamuka. Phuthuma, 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 phuthuma. Phuthuma, Sibali. Ngilethele ukudla ngoba ubungakahle. Uyena. Wambulala nkosikazi wami. UJulia. Hambe ngabheka inyanga. Konke ngizwe kuyona. Ngifuna ukuthi ngikukholwe. Manje siyakholwa? Ngiyicelile ukuthi ayigadle phindisele emuva kulo wabulala unkosikazi wami. Qonda ukuthini lokho? Ujule indlela awe ngayo. Ifana ncamashi indlela unkosikazi wami awa ngayo. Nkosi yami. UJulia engafonela nokubulala ubuhle. Imina. Yazi uJulia. Ngamthembisa izulu nomhlaba. Ngathi ngizohlukana nonkosikazi wami ngemishado. Ngazi kahle kamhlophe ukuthi mina hayi. Sasihleka nje noJulia. Angeke ngihlukane nonkosikazi wami. Ngiyisola ngayo yonke lento. Kuthiwa khona umuntu ngempela ethwesa icala. Funa kuthiwa yimina. Kanti sibaningi esenza amaphutha. Kwanami nje ngiyawenza amaphutha. Wake waganga wena, waphuma ngaphandle kwamhleni. Yebo. Ngizibone senginemizwa yokukuthanda. Nami bengayona inhloso yami ukuthi ngifike la ekhaya ngithi ngizogada uNozi noMazwi kanti nawe uzovele ungiphathe kahle. Ngabona nokuthi waboqothwa kanjani ey'nganeni zakho. Wasebenzani ngaleyo mizwa? Uqina ukungibuza ukuthi ngisazokwenzani ngaleyo mizwa. Ukashi. Ake sikhulume ndoda. Sondela. Kakashi. Nazo zibuhlungu. Izinto ehambe kahle la ekhaya. Sesibe sisaphuma nesinqumo sokuthi ke delise. Awu, yini mhlonishwa sikwenze njani? Hayi njengoba ngisho nje ukuthi impela hayi izinto ayihambi kahle. Qeda ukukhuluma noDoris la ngaphandle uthe izinto ezihamba kahle. Nawe nje sucabanga nokuvula amanye amabhusha kungekudala. Doris, gxambukela kwizinto ezingahlangani naye. Kodwa khululeka ngizokukhokhela nje inyanga ezintathu. Lokho kuyokunika isikhathi ukuthi uthole omunye umsebenzi. Mhlonishwa. Axosha. Bese ngichazile Gagashi. Hayi isimo impela sibucayi sihambi kahle. Pakisha wena, Doris uyokusiza. Mhlonishwa ihlangene nomsebenzi lento ngithi. Angizwa. Bazo. Ubazo mhlonishwa. Angithi uyena uthe ngixosha. Gagashi. Pakisha into zakho namhlanje. Ubone uDoris akusiza. Solala naye mhlonishwa. Solala nobazo. Lala naye mhlonishwa. Phela umsebenzi Gagashi. Umcethula zakho. Angihleli. Bengizobonga ngomsebenzi omuhle. Kahle kahle uyazi into oyenzayo. Angizwanga. Angeke kuthokoze idlozi ngale nto oyenzile. Kaya imithi yakho la idluzulile kumina. Makhosi. Manje awushoki. Kuthi uvele wagingqika nje emazitebhisini kwase kuphela kanjalo njengaye. Tse njengonobuhle. Yenzeka kanjani leyo nto? Ungasho ukuthi ngikutshelile. Kodwa ngizwe uMathamahle ethi uhambe waya enyangeni wathi ayishaye u-back to sender kumuntu obulele uNobuhle. Nkosi yokulunga. Okusho ukuthi lo mthakathi uyena owabulala umntanami. Mina kade ngambona lo Julia wakhona ukuthi lo once linyana day uyosibonisa amehlo esibungu. Phuma ke ukulanda namkhwanyana phuma. Chazi ukuthi Go go. Awu. Khwekazi wami. Sanibona. Yebo yebo yebo. Hey. Bakithi. Bayaphila abantu. Yebo siyaphila. Hey. Siyezwa bakithi ngokubi lokhu kwehlele untombazane lo UJulia ma. yebo. Julia lo. Ah, uyazi. Julia lehle unedlozi. Nenhlanhla kakhulu. Inhlanhla. Hey, uJulia uyaphila. Limele yini ikhanda kodwa hayi uyaphila. Manje uqonda ukuthi uJulia usaphila? Yabona nje nami ngijeza akasekho. Kodwa ke bangifonele esibhedlela basho ukuthi hayi uvukile uyalulama futhi. Hayi wena. Uthi baba ngikwenza Hayi, khululeka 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 khululeka. Cela nkosi yami uxolisa mkhwekazi wami. Funa ngiphuthume ngebhusha. Oh ngiyabonga. Mhlawumbe ke ngizodlula esibhedlela ngibheke ukuthi unjani. Hayi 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 kulungile kulungile phuthuma mkhwenyana. Jabula ukukubona. Uthi ukujabula mina. Ngizokubona. Okay. Yeah. Yeyi wena. Ingabe lokhu kuchaza ukuthi kusho ukuthi akuyona le ntombazane eyabulala umntanami. Mhm. Khonto shamanzi. Angazi nami ma. Uthi Hayibo. Ungabulali izitsha phela. Letha la isibhamu. Usho ngale nto shina. Qashelo. Letha la isibhamu shina. Shina ukulala umuntu akuyona insangu. Usho ngale nto ofuna ukuyenza. Letha la isibhamu. Hayi usibhekisana wenzani wena? Hamba shina. Ngithe phuma. Suka kanje wena. Nkosi yami Julie. Yazi bengikhathazekile kanjani ngawe. Iyona lento yenzile ubuhle ngithi. Wenze kumina. Ungiphushele edebhisini. Ubuhle naye ungiphushele edebhisini ngisho. Hayibo. Ukhuluma ngani? Yilona icebo lakho leli. Ukuthi usibucabanga ukuthi yimi engiyenzile lento le. Lalela wena sifebe. Ungazozenza ngcono la. Usisi ngoba ekuthanda. Ekuthanda ukudlula mina. Wambonga kanjani? Eh? Wambonga ngokulala nendoda yakhe. Ubulele igazi lakho. Asithi ngikwenzeleke lokho. Cabanga ukuthi ngalula kanjani ukupoqoza wena. Ngiqinisile ngawe. Uyihlele kahle nje yonke lento le. Ya, vele. Futhi ngizokugudluza kwasane sendleleni yami. Kodwa Julia, Julia yini? Yini ngempela Julia ngikwenze yona yenza ukuthi Angenzeni mina. ungidelele kanjena? Eh? Wejula. Utheni ke? Ungiphushe edebhisini. Ungiphushile. Ngiphushe nini Julia? Uphushe nobuhle wena. Hayibo. Bazombulala. Uyobulela ubuhle uqeda ukusho nje manje. Ushilo ukuthi uye ombulele. Bazo wengekho la endlini wena. Bekakhona. Hayibo. Yazini Mazamandla. Angeke ngisakwazi. Angeke ngisakwazi mina angeke ngisakwazi. Angeke ngisakwazi Mazamandla. Hamba. Ujule. Cela uhambe la ekhaya. Dunga. Awungikhiphele lesilingo la ekhaya. Phinde usibone la ekhaya. Hlakaza ubuchopho. Sibale ngizwe. Sibale. Umkhiphele. Ye wena. Ayikuphi. Shesha bo, ayikuphi. Hamba wena mama. Ayikuphi, ayikuphi. Maka, maka. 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 So. Siyesu. Macilisa. Akasoze aphinda kuhluphe. Yazi angikholwa ukuthi bengikhathazekile ngaye. Yazi ngifisa ngabe kuthiwa nje yonke lento bekuyiphupha elibi. Hayi asangana leya muntu. Angisakwazi ukuhlala lana Masamahla. Mekuthi uJulia wekwazi ukubulela umngane wakhe uBuhle, mina ngiyini? Khululeka. Asoze aphinda kuthinte. Wazi ngani? Ngoba kusukela namhlanje ngiyakuthembisa ngiyohlala ngila eduze kwakho. Angisoze ngaphinde ngasuka. Bazothini? Chelisa. Ndodakazi amangobese. Yazi ufika empilweni yami. Wafika waletha imfudumalo. Waletha injabulo nokuthokoza kuleli ikhaya. Uyabona nje ngithokozile. Kwajabula mina, kwajabula izingane. Ikhaya la ikhaya. Machiliza. Shabalala. Wena wadunga amanzi kuphuza abafukazi. Dungelihle. Dungelimhlophe. Mkhathini. Ngicela ube umngami. Ngicela ungivumele ngithumele umalume. Sihambe impela siye ekhaya. Siyocela ubuhlobo obuhle. Bengakavumi nje. Ngisho ubungavumanga kodwa ke indandatho uyabona nawe uyakufanele yakho. Unesiqiniseko? Kunjani impela? Wenza kahle. Uyavuma impela? Ngiyavuma. Awuphinde kuye? Ngiyavuma. Wenzani? Wayenza into ofuna ukuyenza sonke. Mhloniphi. Sonke. Wayenza into ofuna ukuyenza sonke. Impilo yami sonke. Ngisho impilo yami. Eh sonke. Mhleki. Ngisho impilo yami mhloniphi. Ngiyacela ubeke phansi isibalo sikhulume. Ngicela sikhulume. Sifuna sikhulume. Sifuna sikhulume baso. Yini le baso? Uzomshada baso. Yikho ungixoshile mhloniphi. Yikho ungixoshile. Ngixoshile ungixoshile. Ayiphutha. Bekuyiphutha. Bengithi ngiyamthusa baso. Bekuyiphutha. Ngiyamthusa. Ungaqondile. Bengithi ngiyamthusa. Ngiyamthusa. Bengithi ngiyamthusa. Ngiyaxolisa baso. Baso ngiyaxolisa baso. Ngiyaxolisa baso. Bazo. Bazo ubani owenza kanje? Beka isandla ekhanda. Beka isandla ekhanda uguqe phansi ngamadolo. Beka izandla phezulu. Beka izandla ekhanda. Siyakubopha. Sikubophela icala lokuthi wena ugqekeza imizi yabantu nokuzama ukubulala. Unelungelo lokuthi uthule ungakhulumi ngoba yonke into ozoyisho izosetshenziswa enkantolo against wena. Unelungelo lokuthi uzitholele ummeli uma ngabe ungakwazi ukuyitholela yena istate sizokutholela. Uyabona lo mgodoyi okudubulile. Buka. Uzobhadla ejele. Ngizokwenza sure yaleyo nto. Yes? Nkosi wami, eyi ngikhathele. Cani ngivumele, ngihame ngicambalala kancane. Oh, oh, ufuna ngikwenzele ukudla? Hayi khuleka, khuleka, khuleka. Ngiziqinisa. Hayi khuleka. Hamba hamba uphumula bandla mkhwenyana. Kunjani sibali? Hayi, yena uright ukuthi nje usodakwa amaphilisi. Alimalanga kakhulu. Hayi kakhulu. Yazini kodwa niyabona kodwa namhlanje kusuka namhlanje nje ngifaka umthofi yonke into enyakazayo. Kokoroshe mosquito zonke bonke angeke phela kuvusa. Yeyi wena, lalela la wena kokoroshe mosquito. Awungitshele kahle. Ungene kanjani esangweni ukhona? Angimbonanga gogo, angimbonanga. Oh. Usudakwa manje ubuhlanganisa newunga. Ulala umile manje. Angimbonanga. Ma awume kancane. Hawu. Phela umhlengi uyalazi leli gceke, ubengangena vele engabonakali. Ugcine ngci. Ngoba mina lo msalofu ngifuna ukuya kulamaphoyisa ambophile ngiwatshela ukuthi yabona lo key abamvalele ngawo bawuthathe bawulahlelele olwandle uyothola uFan Riebeeck kuphela ngiyakutshela. Okay ma. Yini yona le nuku ubulongo? Hamba uyele. Hello? Ngiyayazi into owayenza ngelanga lephathi. Ngizwe uzongibona la ejele. Ngizokhuluma. Yini? Uba lo. Inkinga ma. Waphenduka ustingray manje yini inkinga? Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosa semhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngizoniba zono